Sanibona. Sibonga ukuvuka. Ngihlekiswa enye insizwa yakakhoba. Ingishayela ucingo ithi hayi mfoka Mthethwa, uyabona nina niyenza wrong uma nithi nofuna imali yempoko niphatha umuthi. Akuphathwa muthi lapha. Laba bantu laba laba bantu labana babulawa kabuhlungu ukuze begade leya mali. Manje nina maniya nomuthi ifike iphambane lento kanti abantu bafuna ukuhlanjululwa bese beyakhululwa kulela jele abavaleleke kulona. Mfoka Mthethwa, mina ngingakusiza-ke ngaleyo nto ukuthi sifike sikhulule laba bantu bese sithatha le mali. Ngithi mina athi hayi ngiyakutshela mfoka Mthethwa, sengiyiphuphe kaningi lento, ngihamba nawe ngifike ngiyenza, uyabo, yenzeka uyithola le mali njalo ephusheni. Uma ngihamba nawe mfoka Mthethwa ufike uyithole le mali. Bese ngithi mina hawu, hayi mhlawumbe kungenzeka ngempela. Manje bucaka kwenzeke njani? Athi hayi ngizofika nje no 10 liter wechibi engizobe sengikhulekele bese sinikela khona mfowethu umthetho, ngofike ngibahlambulule laba bantu bese sithatha imali. Ngithi mina oh hayi ngiyakuzwa babugoba, ngizoke ngihlele. Hayi nangempela ke ngiyithande lensizwa kaGoba ngendlela engifonela ngayo njalo, yabo, sehleze engifonela nje uGoba, engifonele esho ethi mfowethu Mthethwa sengimngawe mina ngihlelile. Hayi hayi mana-ke ngikuxoxela indaba. Hayi sihlanganeke lensizwa kaGoba, sihlangane Friday la. Cha ngilande Friday insizwa kaGoba. Ngithi mina nokulungile ake sahambe mfo kaGoba sibone ukuthi kwenzeka kanjani. Afike kuGoba ugqokile impela izevatho zakhe zesiyo, ufake impulampula le, yabona, ngathi kuyifundiswa noma kugqokwa amabhishophi noma kugqokwa abanjani, kodwa-ke wayeyifakele iphelele uGoba. Sake sinikela khona, yabona le ngubo yakhe le ngathi inengwe la, yabona isiphikeni inengwe, uyabona, cha shuthi uyinkosi malanga yena ombhekile. Yey, siyabeka lokho, sinikele lapha ezungeni lapha phezulu, sikhuphuke noGoba la sajaha khona ikhehle elidondozelayo. Ngiyamtshela uGoba ukuthi hey la sahlangana nekhetha lasijaha sasa sashiya imoto. Athi uGoba no mfo kaMthetho okukhululeka, siyokhulula laba bantu ukuze sithole leya mali, wena uzothatha imali, mina nje ngisiza wena mfo kaMthetho ukuthi uyithole imali, ngoba sengiwabuka kakhulu amavidiyo akho, ngiyabona ukuthi kade behluleka labantu, kanti mina sengibonisiwe ukuthi fanele ngifike lapha ngenze njani. Uphetheke u-10 liter wayo letsiswa le enalamanzi lawa eyofika ihlambulule laba bantu, ihlambulule laba bantu ngawo lapha ya bafowethu. Hayi safika ke noGoba phezulu lapha entabeni nayo impophoma le, nasi lesi sihlahla sisanjala sishisa sahlephuka, asipheli, sihlezi sikhona. Amabhodwe nanka la ngaphansi, namanzi alokhu ehlile nje kancane ecotha. Ifike insizwa kaGoba ke, ifike insizwa kaGoba ikhuleka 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 ikhuleka, ikha amanzi lawa, ichele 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 ichele. Ayi kuthuleke kuthuleke, ngime nje ngibuke, ngimla ngasemnyango ngilinde ukuthi nje Uma iqala ngisheshe ngenze njalo. Umuntu usemdala akasakwazi nokubaleka kahle, fanele usheshe usheshe uyihlele into yakho. Ugoba chela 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 kuthuleke. Aphinde akhuleke, aphinde akhuleke, aphinde akhuleke, aphinde akhuleke, aphinde akhuleke, aphinde akhuleke. Aphinde achele ugoba. Bese kuvele kuphakama inkungu lapha ngasemabhodweni kuphakama inkungu kushunqe nje okuyintuthwane ukubona uma uthele amanzi entweni eshisayo. Yabo bese kuthi eh kodwa khona kungabi namsindo ukuthi nje kushunqa intuthu ukuthi engathi amanzi atheleke endaweni eshisayo. Aphinde akhuleke ugoba aphinde akhuleke. Uthe uthe engakaqedi ukukhuleka ethi ucosha ibhakede lakhe leli nansi inkosi malaka. Nathi inkosi malaka umuntu omnyama yavele nje yathatha leli owaqala yamdonsa ijasi ladabuka ijasi lahlukana kabili. Bathatha ibhakede leli bamthela ngalo bamgqokisa lona ekhanda. Eyi yamfaka unyawo ongakaze ulubone athi eyi usuke uzoba ngumsindo lasilele. Manje Hey, yabona babamgqokisa ibhakede ekhanda umethu uyalikhipha liphuma ngazi libashwe yini. Amuzothi mthetho nje bhakede eliphakathi. Akasagijima hamba ingqula ey'ndongeni ugijima nejazi seluhafu. Lathi laliphuma khona ibhakede ugoba ikhona madoda yeye akagijimanga ugoba. Hey, wagijima seqhuma ethi ugoba ebaleka ngithi mina mana goba wathi hayi asekwamfica ehleli phansi leceleni kwemoto uhleli ubambelela ngithi goba uthe nje wena laba bantu sobakhulula uthe abadinge kukhulula laba bantu. Lento abayenzayo bayayithanda. Ngithi mina mfokagoba wena ubuyiphuphile nje le thuthe mfokamthetho uyakhumbula ukuthi amaphupho ayaphambana. Ngithi mina aseyaphambana manje mfokagoba uthi mthetho angithathe nje ngigodukise ngibeke Friday ngigibele ngihambe. Ngangihlula ngisho ukubalekela ama-pothole indlela aye ngigijimisa ngayo ugoba ngemoto ethi phuthuma mthetho khonakele. Yeyi yeyi bafowethu yazi mangicabanga ukugoba bafowethu mangicabanga ukugoba ngihleka ngisho kudiniwe.